Ngidle emsebenzini. Apho abantu abanjani? Hawu sawona ma. Ngisacela amawindi. Yebo sawona. Apha ama-results esikole. Ama-results esikole ngifuna i-report manje. Mama ngiqeda la ngiyoklina ifriji, ngikorobhe phansi, ngiwashe nezitsha. Mase ngiwenzela netiye. Ya. Akuwena uthe kugogo umfana akawenza umsebenzi wasekhishini. Akuwena uthe akayewasha izitsha umfana. Akuwena uthe akaklini ifriji umfana. Akuwena uthe umfana akamenzela umama itiye. Namhlanje nje akufuni ukwenza lokho. Ngiyabuza phela. Ingoba uNophandile useshonile. Akasekho umuntu ozokwenzela itiye manje ingakho-ke. Yebo. Iphindwa ngiyami manje. Yebo. Ngakho-ke. Wena musibele izibisi. Aphi ama-results? Uma uthi ngidinga umuntu ozongenzela itiye ngizomfonela uMbalazi. Ngisimisele. Nginayo ingane yentombazane. Niba u-3 phela uthi niba u-2. Aphi ama-results? Eyi ma. Vele ubani baba mawuzungitshele yazi. Hey, angibolekela le nto ngiya. Nangu babakho. Nangu babakho. Ngisithini? Ngiyakuzithini? Futhi ngishaya wena manje ngihlukumeza. Angaqedisa ukushaya le ndaba. Wena sazozwa wena wangazi kahle. Ngithini? Ha, angabe yimpahla ngiyabaleka. Uba yena. Ungaphindi ubuyela nje ubaleka nje. You dreadful child. Angisuke bhala homework yonginyonyoba. Ngiyazibuza nje ukuthi ngiyegqi into emhlophe ngithi sipoko. Hayi ngizokhangisa manje ugesi. Uyalayeka yabo mina ngiyafuna ama-results uzowakhipha futhi ngiyafuna manje aphi. Okay man ngicela ukutshela iqiniso. Once and for all. Ngifelile. Angifelanga ma. Ngiphasile. Ngine-surprise ukuthi ngeke uzungikhole mase ngikhipha. Ngibhedela nga-rubbish. Khipha sibone. Okay. Ma. Ngiphume position 3. Top 10 nesikole sonke. Ngithatha ubuke ma. Letha. Oh manje mntanami. Ayuno.